versus hood. Hood versus hood. KZN lockdown cypher. Isigebengu lokho isigebengu ngo-2053 ngizonikhumbuza amavesi amadala nginidansele free phela mangingekho ayikho yimini ingagari eshiblika ngekhasi likabanana ngabe banamanga mabengathi khona owadla inyama phambi kwami phela uyena ongavela bumphako wami no doubt leli hlobo phansi after lockdown mina ngibeka kucaphune nama-legends amadala pants down athi abantu benu uma kushisa kangaka pants down no gun no speedo no sidabula mdiyo just bums fika kwami kuveza ama-drums engajwayeli ukuluma zizobleed ama-gums sanibona mkhumbane wathi nginide ngey'nyawo nina niyajwayela Isini gogo phela mina wenza ingoma ibe mnandi imosha isikhotha kuphela amahlathi kule ngilimi ngibophela inja nogodo ngibagile amagodo kulala babuyisela ensimini yase-Eden punishment of an apple that was eaten emhlabeni umagrisi uphile cavale wokhe phala uguluva kazula ithile kuleya nsimi evunye utshalile iningi labo lisalile ithini bongo kwimike ngoba ingenza umatshikiza ku-right ngoba imina uma winiza meke ngancika kudilika indongo ngamandla wejongo igoti kumele inuke njengempongo imaranili iseduze kwentshongo phiniphaphitikoti kumagogo bikini rongo umlungu memhlophe umuntu memnyama kushuthi umagogo ufika nefeni thathe isodi nempondo nosutha phephula ihaze phela amakhetha amaningi mina yangazi abazukulu kuphela ngamabangazi babiza incika yami ngama-drugs ithi madongo usihlobo sengimthatha njengozalo ngugogo karikiriki makhado ngidla ukotini ukwedini ngemaki Kade bembotoza, kade bembotoza, kade bembotoza, uMandamini usekhathele. Kade bembotoza, kade bembotoza, kade bembotoza, uMandamini usekhathele. Ngisavikela isikoko yimi nabantwana babantwana bami ingcelebane iy'ntwana kwabanye ngibaqalisa ngamapala amancane ithini gongo ngikanka kuvuke nomakhelwane mangithi namhlanje ngeke balale angeke balale ngifana nerock eqhamuke ekhongo angikwazi ama-cornflakes wey'ngane ngiphile nge-old age ey'kami ngihlale ngibuye ngikhohlwe ithini gogo ngadla ukudla kwabo ngavotela abanye umashezi umajele nabanye ngeke ngibasho ngoba nemeko ingaba amaqongo mina ngugogo ingosi ngileli kudoko ligaye idlozi makusho ikhwela ubogada balozi esinye isitongo bazothi uMandamini ushaya ngeflow sibangela inyongo ayikho inkinga velisana kutshelwa sibona ngomopho wena phuma ngapha sohlangana phambili ibhande nekhonco iskandali kuphela ngakithi endlene sekufa umuntu kwanuka nedede sithi siyabheka ivaterikani nibulala uJojo ithini gogo Kade bembotoza, kade bembotoza. Ikulani lana ngenza isilima. uMandamini usekhathele. Kade bembotoza, kade bembotoza, kade bembotoza, uMandamini usekhathele. Kade bembotoza. Ukhutshwa yakangibhotozi ngize ngikhathale. Nina nizongikhathaza kanjani bolwabishi? uMandamini usekhathele. Kade bembotoza, kade bembotoza, kade bembotoza, uMandamini usekhathele. Bazongikhathaza kanjani labafana babheda kanjena niperforma ingoma zama-album sibhizi sibhala niyabheda nina safoza into zakhona anginasikhathi iyaphela incika yami ya uthi angibe yi-slay queen umzukulu What if imo yophumelela before wena? What if imino yophumelelisa wena? What if uzakho wadalela ukuveza wena impela khona sokutshela sonke yeke? Phela kuningi okwenzakalayo singazi kulomhlaba. Okunye ngikweqa kokuphuza incika ngithuke linhlamba. Bathi la kukhona uOB kanti uhlengiwe emhlaba. Bengazi nokuthi uClarity unuka ikhwapha. Ngize ngeshoti njengentava yesniper president. Siphethe konke sikudingayo asishodi ngalamanoneni.
ihloko iphethe iqhopho obukhandisa obhalibhola upimp kuyiplete egcwele ibifu kuthiwa iwe ngoboya bebelinda ugogo waqhamuka islay queen bonke bathi iqhopho manje kushintsha ukudla play eqinisweni umkhumbane epenina ubonisiwe lona lonke lolu vuca kumele Losebenza. walifu ophi magic ingane yegcokama makukuthi akuyona kushutha amanye amadoda ayafana akagundi ucelestial mike ngoba lento yabo yokuzenza amarasta yenza ukuthi bashukane bagoqane ya wena sukuma ngikhuzi Gogo uzokhuluma izinto ezirong. ngicela ungangikhuzi Ugaba wawina ngashongo next. mina kangithusi amaphonsi uyawantshontsha ugaba uphatha umayibuthi Itemate. Ugogo uthela uswazi nawe bhekane. Ukushayela ibhamjani kube madide. I-VIP eliphuzi ncika ngempesheni. bengithi kumasami kuzoba likhuni mhlawumbe soqhathwa ney'nkunzi angiphathekile kahle neze lokudla kudingi naspoon bayakhala ejosi thiwa uklara thiwa unuka iphusi nama-stretch marks adope okudlula ama-rounds agaba nizothi sengiqalile ngikhuluma amanyala ulokubhoya kanahisi kodwa ukhipha unyaka nonyaka what if le ngoma yokuyekisa abantu ukucula what if igqokama elisha linekhono lokuvunula ya uzohluleka ukukhuluma ngithule namadredi aqathakayo ngathi imopho eney'ntuli this time i-sudden death ngeke nize ninuke Nizothina ngokuyikhomba thina i-Wilson Ngquke. bazothi sengiqalile ngikhuluma amanyala buka nasi ugaba ufana nobig zulu esayiziqhaka uyazi la ngifuna sishiye umaka ngifuna bazibone ukuthi abakudeserve ukuba lana they can rap but Not like me. angabanquma bonke And not Marian Hill. no what if umadlamini uDuncan Scoover what if nginatme gogo Freddy Krueger Hey gogo, what if umkhumbane uzofuna ukulwa? what if umadlamini uyadubula What if mina ngedwa ozalwa yipantsula? What if emkhumbane abasa-40 skipper sebhula? itemate Ugogo uthela uswazi nawe bhekane. Ukushayela ibhamjani kube madide. I-VIP eliphuzi ncika ngempesheni. Itemate. Ugogo uthela uswazi nawe bhekane. Ukushayela ibhamjani kube madide. I-VIP eliphuzi ncika ngempesheni. Itemate. Ugogo uthela uswazi nawe bhekane. Ukushayela ibhamjani kube madide. I-VIP eliphuzi ncika ngempesheni. Itemate. Ugogo uthela uswazi nawe bhekane. Ukushayela ibhamjani kube madide. I-VIP eliphuzi ncika ngempesheni. Asambe gogo. asame mzukulu wami nina